Kulungula kakulonda uphile uvisho uphumelelo Pastor Winning okwelelo fanele ukuthi-ke qikelela ukuthi inamba isebenzisa kusongo 9 ka-5 ntambama Monday to Friday kuphela awungu-WhatsApp. Sibheka la Mphofela Prudence Mphofela Prudence sawubona basa impuphu engicosha imali isemanzini aclean lama coins should be ngama coins asemanzini omunye ngaphupha imali ngamaphepha almost similar phupha imali ngamaphepha imali ngama coins isemanzini nake singakusho. Number 1, esikhathini esiningi uma ungenza uphupha imali kupha uluhluma uyicosha kuphi emanzini lokho sho ngenzeka ukhonyisa inhlanhla lokuthi kungasike wena ubusiswe ngengcebo nemali ehlambulukile emaduze. Abanye abantu kuyayiphupha ecosha imali kuhambe nje isikhathi ethola imali ewine amalotho ewine ama-Hollywood bet ewine endaweni ethile kodwa ebe ecela wacosha le mali lapha ya emanzini. Number 2, ngokwesinto-ke umuntu angibeka kanje angathi-ke uma uphupha imali kupha oluhle uma uyicosha kuphi emanzini ngoba loveza ukuthi-ke kungenzeka ukhonyiswe-ke unenhlanhla yengcebo nemali kepha isingethwe yidlozi noma isidalwa sakho sasemanzini futhi uzoyithola ngesikhathi esifanele noma ngokuhamba kwesikhathi ngoba abanye abantu uyatshengiswa elokhu etshengiswa ukuthi ikhona lobu nhlanhla bengcebo kodwa busasingethwe yilesi sidalwa kuyothi-ke ngokuhamba kwesikhathi noma ngesikhathi esifanele bese-ke idedelwa le nhlanhla kudedelwa lobu nhlanhla. 3, kuyenzeka uma uphupha imali ukupha oluhle uma uyicosha emanzini. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kukhona okumele ukulungise no okanye ukwenzela isidalo sakho esikwembethe sasemanzini okanye kumele usondelane-ke namanzi wena ukuze uzokwamukeliswa lobu nhlanhla ngokuphelele. Omunye kungenzeka kunale zinto nje afuna ayitshintshe ayilungise noma zenze. Omunye kusuke kufanele ukuthi awumuntu ohamba kakhulu amanzi eyihlambulule ehambele amanzi enze whatever le qonde nalesi sidalo sakhe sasemanzini bese lobu nhlanhla bumembatha kahle bebona. Siyabonga.